Okay ke. Njengoba ku episode 1 besichazile siyaqhubeka. Siqhubeka kwisihloko sethu sikhuluma ngani? Sikhuluma ngokuthi uziphatha kanjani mangabe ususephehlweni. Angithi ufuna ukulungisa into zakho. Ufuna into zakho ilunge. Ufuna ukuthi mawuqeda la uhambe futhi ukwazi ukusiza abanye abantu. Ngoba mawunesiphiwo, the more usiza abanye abantu, the more impilo yakho nawe isizakala, the more kukhanya. Uzoyizwa lento ungayisebenzisi iyakusinda. Umuntu onesiphiwo ongasebenzisi uyasizwa, siyamsinda, siyamcindezela ngoba akumele ngabe uhleli nalento, kumele ngabe uyayisebenzisa, kumele ngabe lento iyasebenza, kumele ngabe lento uguqula ngayo impilo zabantu. Akumele ngabe lento ikuwena. Kodwa ikuwena manje uhleli phezukwayo, nayo izohlala phezukwakho. Uzohlala phezukwayo nayo ihlale phezukwakho ikucindezela. Ngakho ke umuntu onesiphiwo ongasebenzisi uyayazi lento le. Uyayazi ukuthi iyacindezelana. Ungathi cindezelanelani, ungathi kanjani, ungabuza ukuthi kanti yini amadimoni. Sizobuye sikukhulume lokho. Sizohamba ngendlela nje ngemigudu efanele size sifike la kumele sifike khona. Wena nje okumele ukwenze hlala nathi. Hlala nathi la kwa Spiritual Sparks with Nozipho ku YouTube. Ku TikTok igama uNoz N-O-Z Camilla Mkhize. Facebook Noz Camilla Mkhize. Hlala nathi ama episodes azongena khona la kwa YouTube. Yonke imibuzo yakho izophenduleka. Zonke inkingo onazo ungaze ubhale inamba mhlambe mawufuna imibuzo yakho iphenduleke or ufuna indlela yokusizakala noma ufuna ukulapheka, inamba ongayithinta 078 131 2282. Ngicabanga ukuthi into ongayizama ukusenda i-message ku WhatsApp. Into nje engakusiza usheshe usizakale ukuthi usende i-message ku WhatsApp 078 131 2282. Mawufuna ukudm ku TikTok ungashoni le nale. Ungathi hi, hlala phezu kodaba. Ku TikTok Noz Camilla Mkhize. Same thing ku Facebook Noz Camilla Mkhize. Ngiyabonga ke kuleyo ndawo. Sizoqhubeka nesihloko sethu ke. Abantu mabafika ephehlweni bafuna ukuphila ngathi base holidayini. Bese uzwa kukhalwa kuthiwa ogobela bayahlukumeza. Ngaphambi kokuthi ukhale ngogobela ukuthi bayahlukumeza, qala uzibheke wena ukuthi konke lokho bekufanele ukwenze ukwenzile yini. Konke lokho obekulindeleke ukuthi ukwenze ukwenzile yini. Asiqale ngalokho. Ngaphambi kokuthi ubeke omunye umuntu isici, zibheke wena qala ukuthi wena obekulindeleke kuwena, obekufanele ukwenze wena ukwenzile na. Ngakho ke abantu abaningi bakhala ngokuhlukunyezwa ephehlweni, kanti umuntu uye ufuna ukuziphatha ephehlweni. Umuntu ufuna ufika ephehlweni abe ngumhlambi kazalusile, and akwenzeki kanjalo. Kuzofana nasekhaya, awuyiphathi ekhaya, kusuke kunabazali abakuphethe abakulawulayo. Noma ngabe ungabona ngathi imithetho iqine kakhulu, kulungile, angithi awuzohlala khona forever. Awuzophelela khona. Hlala lapho. Iba qinisela ubhekise ikhanda phansi uyithobe. Abesuthu nabapedi namatswana bathi uyayikokobetha. Uyikokobethe ukuze ukwazi ukuthi usizakale wenze lokho osuke ukuzele bese ke uyahamba. Uyamlalela ugobela wakho. Uyena umuntu futhi okumele ukhulume naye. Awufiki lapha usunama group, sunabangani, wafika wedwa ukhishwe lento ekukhiphile exakile ekuhluphayo ekuhlukumezayo, wasuka kini uhlupheke kakhulu. Hey, akekho umuntu ohlupheka njengomuntu one calling. Akekho umuntu ohlukumezeka
njengomuntu one-calling. Sobuye sikhulume futhi nalokho ukuthi yini indaba mangabe une-calling usokole kanjena engathi ushawe umhlaba. Ngathi uNkulunkulu uyakuzonda mangabe une-calling. Sizokubuya sikudingide futhi nalokho ukuthi kwenziwa yini zonke lezo zinto ukuthi kube ngathi uNkulunkulu akakufuni. Ubakhethile bonke, ubathanda bonke, kodwa kube ngathi uphume nawe akakufuni. Kube ngathi umhlaba uyawunukela. Sizobuye sikhulume konke lonke. Kodwa-ke nakho kubalulekile, wena uphuma kini uhluphekile, ikushayile lento. Akekho umuntu ongakaze ashawe i-calling, mene-calling iyakarabha lento, ishakwa sana. Uphume kini wena uhluphekile, wena ukhathazekile, wena udangele, wena wathi no ngiyayenza lento, wavuma manje ukuthi hey ingivovile lento, ngiyavuma manje. Ususho ukuthi kuphelile ukwazi, kuphelile ukusa, kuphelile ukuhlakanipha, wavuma wathi ngiyayenza lento. Kodwa manje usukhohliwe ukuthi ukhishwe yini kini, usukhohliwe ukuthi uze wafika la ufike kanjani, usunabangani wena, senintshontshontshwala nina izinto enizenza ephehlweni. Nifike lapha kuthiwa kuphuzwa, kuthiwa uyazila lapha, kube kuthiwe khona izinto ongazidli lapha, uyazintshontsha manje wena, uzidlela emva kwendlu. Wena ufika nokuphara lapha entwasweni, awuzile ukuthi uzosizakala. Uzokwandisa iqembu lokuphara, uzokwandisa iqembu elidlubulundelayo. Yabona esikoleni khona iqembu elidlubulundelayo, emsebenzini uyalithola iqembu elidlubulundelayo nje, elize nensila yokungcola, yobumnyama. Esontweni uyalithola lelo qembu elinensila, phakathi esontweni uyalithola iqembu eli-toxic, elize nezinto zokungcola zobumnyama. Ejele ingakho khona abashonayo bengabuyi, bahlangane nazo lezo igeleke. Indawo enabantu abaningi ngeke ingabi nalelo hlobo. Indawo nje ehlanganise abantu abaningi. Ngakho-ke wena usufikile la wafica iqembu leyigeleke eliyibona ukuthi la entwasweni ilona elihlakaniphile. Suyajoyina. Suyajoyina wena. Ukhohliwe wena ukuthi ususwe yini ekhaya. Khishwa nemali yokugcina ekhaya ukuze wena usizakale. Banethemba ekhaya ukuthi nabo mhla wasizakala nezinto ziyovuleka, nasekhaya umndeni uyosizakala. Khohliwe. Wena ngenyanga kumele ulethelwe igrosa la. Wena kulethelwe kuyahlanganiswa lekhaya, kuhlanganiselwa wena. Nangamzukwana uzothwasa nemicimbi, nezimbuzi kuyohlanganiswa. Awubuyi phela igwilini wena. Ubuya vele ekhaya kuyasokolwa, uyakhohlwa kodwa lokho every month kuhlanganiselwa wena imali, uzodla, uzoba nemali. Kodwa usukhohliwe konke lokho wena. Awuzili wena lana. Awuphahli wena, awubonakala uphahla wena, awubonakali wena uguqile, uzama ukuconnecta nengelosi yakho, uzama ukuhlangana nedlozi lakho uxoxe nalo. Awunaso, asikho isikhathi sakho nje wena sokuthi usentwasweni. Wena nje niyadlubulundela, ugobela uyantshontshela manje, senineqembu enilifomile, umuntu uvule umnyango. Phela ugobela uvula umnyango wekhaya lakhe to strangers. Ingakho ngizothwasiswa kwamanje ningakayishintshi indlela zenu, ngoba mina ngiyazazi ukuthi ngeke ngikwazi ukumelana naleso siphithiphithi leso. Ngithanda into eqondile, ngeke ngikwazi ukumelana nesiphithiphithi. Ngokuxosha ekseni ngovivi uzothwasa wenza lemkilingwana. Ugobela uvula umnyango wakhe kuma strangers. You understand ukuthi a total stranger infiltrate your home. Wena umazi lo muntu kodwa umvulela umnyango ngoba uzosizakala, ufuna sizakala. Ugobela uvika nina manje, uyantshontshela. Ugobela usekumele fake amakhamera ke manje. Ugobela sekumele fake amakhamera, nina seniyama niqembu lamaphara la ejardini la Gobela. Ukhohliwe wena ukuthi yini ekhiphe ekhaya. Ukhohliwe wena ukuthi uzeleni. Ucabanga ukuthi ingelosi yakho inaso isikhathi sakho ngaleso sikhathi?
nezinto okumele uyifunde la awuyifundi, unumber 1 kwezokukhohlakala. Ucabanga ukuthi ugobela wakho ingelosi yakho nedlozi lakho ngaleso sikhathi wena ngabe ukanje nabo, ucathi banaso isikhathi sakho? Phuzela emva kwendlu manje nina niyabhoreka, nina awuhluphekile kahle wena, usuyabhoreka wena nje. Yonke lento oyizele la ihamba ibuye ikubhore, nokuba la kubuye kucasule nje, kukubhore nje. Seninamathuba seniwazondayo, uzozonda wena manje la. Wena usunesikhathi sokuzonda, awuhluphekile manje wena, awukhishwanga into ekuhluphayo ekumele uze lana uzoyithoba, uzile, ube sekuzileni, ube yabonje uyithole, ufuna impendulo, ufuna ukufunda laphayana imithi, ufuna ukufunda this, ufuna ukufunda that. Cha, wena awusenazo leso sikhathi wena. Usuthole icrew lana, usuthole abangane enishomene nabo esenenza imigilingwane la ejardini lakamuntu, umuntu enivulele umnyango kwakhe. Uzothi mawuphuma la uzothi ugobela unjanjani, uzothi ugobela ukuloyile, uzothi ugobela ukuvalile, uzothi kwanjanjani kwasha kwacima. Ungazibhekanga indlela ohamba ngazo. Bheka inyathelo zakho, bheka inyathelo zakho wegosa. Awugcini futhi lapho, awugcini wena ekutheni manje seniyantshontsha ukugobela mengekho seningena endlini yakhe enkulu sekuyabhuduzelwa. Khona onesibindi kangangokuthi le mali esuke isendumbeni ngendlela amathwasa anesibindi ngakhona, isibindi sokungena endumbeni untshontshe imali le kade kufike abantu bezohlola bayishiya lapha endumbeni. Manje kushuthi wena uzokwenza into ongayikholelwa futhi kuyona. Awasabi nalamadlozi lawa akulethile. Angithi mawungena uyabikwa nakulamadlozi akulomuzi nawakini ayazi ukuthi la. Manje wena ukwazi ungena endumbeni untshontshe imali yagobela, untshontshe imali yamadlozi le ekade kufike abantu bezolashwa bakhanyisa ngayo, le abayibeke la endumbeni. Iyo lo intshontshayo wena. Uyabona ukuthi manje nalento ozoyenza awukholelwa kuyona, awuyithathi futhi serious, awuyisabi nedlozi awulisabi. Phela nakho uyakwazi nje ukwenza lezi imanga, ucathi kuzokwenzakalani kuwena kuloku ungayiphathi kahle kwakho usephehlweni. Ucathi yini isiphetho kuzoba yini? Sikhule sisaba kabi imali, izinto zamadlozi nalade phahlwa khona ukuthi uthathe leyo nto ngaphandle ukuthi unikwe. Besisaba kabi ngisho esontweni bekwaziwe emaromeni mawukuthi uke wasonto emaromeni, imali ethandazelwe nemali yomnikelo ekufike kwanikelwa ngayo kuqala emaromeni buze bekwaziwe ukuthi uzokhubazeka. Sikhule sazi ukuthi nje uzokhubazeka, uzoshawa nje uNkulunkulu, uyokhubazeka, kuningi okubi nje okuzokuvelela. Sikhule sazi kanjalo into nje ebekiwe emsamo, besisaba nje sihlonipha isibindi sokufika kamuntu uzothwasa, isibindi sokufika kamuntu uzothwasa, ukwazi ukungena endumbeni untshontshe imali le. Hayi ukuthi anidla, ngithi niyadlala, abakini bayikhipha imali yokudla, angithi niyaphekelwa la nidla. Wena uncamela ukudelela amadlozi, udelela umsamo womuntu, udelele indumba yomuntu, uze ungene untshontshe lapho ngoba wena fanele niyothenga utshwala nale crew yakho. Kumele niyothenga utshwala, kumele kube mnandi la mgobela mengekho, kube yiphathi lana, nina niyabhoreka nina konke lokuba la kunichazi. Suddenly awusenendaba nokuthi kwenzakalani empilweni yakho,
awusenendaba nokuthi ukhishwe yini ekhaya, yini ekulethe la, ukhishwe yini endlini. Sekumnandi lana, sekuyiseholideyini, sekumele nje kube nesiphithiphithi kujayivwe. Niwu-50 egcekeni, niwu-25 egcekeni, niwu-30 egcekeni, niwu-15 noma niwu-10 no-5 nisabaningabi, kodwa nifuna ukuklina indlu igceke lagobela nendlu yagobela. Anifuna ukumklinela, anizona igqila, anizile ukuzosebenza. Sengaze uqashe abantu ugobela ozoklinela unabantwana bakhe egcekeni. Ngalesikhathi ukagobela phela nabantwana bakhe, awufuni ukumshanelela igceke, awufuni ukumwashela, awuyahonga lana, awuzile wena ukuzosebenza, awusona isisebenzi. Iphi inhlonipho? Kuphi ukuyithoba? Kuphi ukuyithoba nje? Uyithobe nje. Konani ukuyithoba nokuhlonipha? Kodwa-ke kuko konke lokho esengikubalile, yabo lokho esengikubalile kubi, kodwa kumina angazi komunye umuntu. Kumina akufiki kwisibindi nesimanga sechilo samathwasa agcina asejola wodwa emphehlweni, begcine belalana ephehlweni. Angazi ukuthi yisibindi esingakanani noma esifaniswa nani noma esithusa kangakanani. Angazi ukuthi isibindi esifika mhlolamuni wesibindi, mhlolamuni simanga sini sechilo ukufika entwasweni, ufike sewujola namanye amathwasa, sekukhona o-boyfriend, sekukhona o-girlfriend. Phezu kwalokho kulobo boyfriend nalobo girlfriend sekuyalalwana. Hlale kukhulunywa ngabafika bahamba sebegana ugobela, abanye bafika bamitha sekunengane yagobela. Akaze kukhulunywe ngamathwasa ahamba esemitha engasaqedanga ukuthwasa, ngoba ubese nendoda entwasweni, elala nendoda entwasweni, waseke wathola wamitha kanjalo-ke entwasweni. La ekade eyolashwa khona, eyosizakala khona, eyoxhumana nabantu bakhe, eyolashwa, eyosizakala, engabe uzilile. Engabe uzilile, kodwa wagcina ngani? Ngakho-ke ukuthi isiphetho ukuthola isoka, isiphetho ukuthola intombi la ephehlweni. Zagcina sezilahlwa-ke izinto lezi phela obekumele ngabe uyazenza, kwase kwagxilwa-ke kulezi zobumnandi. Sekuyikwamagida sibhekane ephehlweni, sekuyikwamagida sibhekane. Awusenankani-ke lapho, awusadeleli-ke lapho. Angithi ugobela uzobe uyakuthethise phela. Ugobela uzophinde ebuye efuna ukukuthethisa. Manje wena izokucasula kakhulu lento, ngoba usune boyfriend phela or usune girlfriend. Manje ngazi ukuthi usekwehlisa isithunzi or ngathi useyakudelela, uzohonga-ke manje usuzogoloza. Ngeke phela ungagolozi mase uthethisa unentombi yakho la phambi kwentombi yakho, usuthethiswa noma kanjani. Uyakwazi ukuthethiswa phambi komuntu othandana naye? Bo. Uyakwazi ukuthethiswa phakathi kwesoka lakho? Ukhona umuntu oyithandayo leyo nto? Uyakwazi ukuthethiswa phambi kwe-oyakho or i-girlfriend yakho, wehliswa isithunzi? Ngakho-ke uzohonga, and manje ugobela wakho uzophenduka isitha sakho phela, uzokucasula. Ngeke angakucasuli manje, uyacasula phela lo muntu. Hawu mina ngangicasula lo muntu eseloke ngithethisa phambi kwe-oyami, kwe-boyfriend yami, manje sengingathi angisile ekhanda. Ngobani? Ukhethe izinto engezona, wagxila kuzona. Lokho akuzele sekusemuva. Yithi-ke ngikutshele, idlozi, uNkulunkulu, ingelozi, izinto zokungcola,
hambelana kude nazo. Idlozi nje into engcolile, ngaphandle uma uhamba nedlozi elingcolile. Idlozi elingcolile vele lizokujabulela uma wenza izinto ezingcolile, kodwa futhi alikwenzeli lutho, alikubusisi ngalutho, alikujabulisi ngalutho, likuhlofisa nje ey'ntweni zokungcola. Ngobani? Ufeza iy'nkanuko zalo ngalesi khathi lisaphila, lalivele liwumuntu owumdlwembe owenza nezinto zobudlwembe. Ngakho-ke mase lingenile usaqhubeka uyaligculisa lona, angeke lize likubonge ngalutho, futhi alizi ney'nhlanhla idlozi lokungcola nje nokukhohlakala. So ma uzofuna ukujabulisa lona angeke ufike ndawo. Idlozi lokungcola futhi into yokuthi igezwe leyo. Idlozi lokungcola nje ukuthi ugezwe lento, lo moya nje wokungcola nenkohlakala uphume futhi kuwe, ngoba angeke ufike ndawo nalelo dlozi lelo. Lifana nedlozi lokufebe. Angeke likwenzele lutho idlozi lokufebe, ukuthi nje ufebe uqhubeke la selisebenzisa wena, liqhubeka la kade lihamba khona ngisho lisaphila ngesiqu sakho. Phela amadlozi ngeke siqamba amanga, basuke bafuna ukwagxeka wonke, kanti cha, akhona angcolile amadlozi, akhona amadlozi amsulwa, amadlozi akhanyisayo, amadlozi okwelapha, amadlozi okuhila abantu. Akhona futhi amadlozi angcolile, yilawo ofuna uwahlabele, uwathuke, uwathethise, uwaxoshe ngempela, ugezwe, uhambe empophomeni, ufike uhlanjwe laphaya, kushiswe impepho, kuphehlwe, kuphahlwe, yeyi, kuhlatshwe, ixoshwe nje yonke lento, ilahlwe nalapha emfuleni, hambe namanzi, ngoba ayizile ngesihle, izokwenza ube umhambuma futhi mawuyivumela nawe ikubuse. Ngakho-ke mangabe usephehlweni wena kodwa uzokwenza izinto zobumnyama, ingelosi izosuka kuwe. Lokho nje kumele ukwazi, nakho nje kumele ukwazi, ingelosi izosuka kuwe. Idlozi lizosuka nje kuwe, lizokubalekela. Yilana-ke wena uzothi mase kumele ugraduate, sekumele ke manje uthwase ugoduke ekhaya usebenza ngabantu, akukho lutho, akukho lutho, isithunywa sakho asikho, awuzwa lutho, awuboni lutho, akwenzeki lutho, kuthuli, kuphelile. Wena-ke uzobe usuthini? Uloywe ugobela wakho, uvalwe ugobela wakho, uzokusho konke nje okubona ngathi kufanele ukusho, okukwenza wena ukuthi ubukeke njengomuntu oyi-victim, labo buya kubona babe abantu ababi. Ngobani? Wena ukhethe le ndlela yakho yobumnyama, kodwa awuzimisele ukuthi phela uvuze, uthole umvuzo wey'ndlela zobumnyama. Usufuna ukuba i-victim, sekukhona umuntu okumele umblame. Ephahlweni uyazithoba, uyazila, uziphatha kahle, uyaziqoqa, awenzi isiphithiphithi. Suwaxoshe kudala amadlozi akho kuwena, asukile kuwena, asukile ngempela kuwena, asukile. Ngobani? Awenzi manje lento okumele ngabe uyayenza, awuziphethe ngendlela okumele ngabe uyiphethe ngayo, awenzi kahle, ugila imkhuba ephehlweni, ugila imkhuba. Ngelinye ilanga sezwe isimanga, abanye phakathi endumbeni yagobela wabo sebenza imkhuba phakathi, ngoba kwakuyilona ithuba abanalo, nayona indawo eyayingenamuntu ngaleso sikhathi. Kusho ukuthi base bebabeke ngaleyo ndlela, uze umpintsheke kangaka ephehlweni, awuphahlini uthandaze phela, nemizwa ilale. Kumele the moment ungena kumele ilale yonke into. Mawuzohamba uye kothwasa, uye ephehlweni, ungakazimiseli, ungakathathi isinqumo, usaye out of desperation ukuthi no, I need to do something ngoba manje I'm frustrated, yonke into imabhekedwana, akukho kuhamba kahle, and khona lento le kade ngangitshelwa ngine calling kodwa bengaka-accept, kodwa ayothi ngiye just for the sake of ukuya, ungakasithathi isinqumo sokuthi manje
ngithatha uhambo olukanje, uhambo olubalulekile, uhambo ekumele ngilihloniphe, ngilihloniphe ngakho konke okumina. Uhambo lwakho, your spiritual journey, it's something that you need to submit to. Uyithande, ucommit kuyona, uyihloniphe, uyenze ngokuzithoba ukuthi manje sewuvumile. Hayi ugcina icala ngoba phambili uzokhohlwa ukuthi uzeleni. Bese ke uzojoyina ke iqembu lezigelekeqe. Uzojoyina iqembu lamaphara. Akhona phela namaphara entwasweni. Ngoba abanye abazali usuke enethemba lokuthi umntwana wakhe meke wathwasa meka wathwasa umntwana wakhe mhlambe uzoguquka. Akumnandi phela nokuzala uthwale umuntu for 9 months kodwa azoba into umquba wephara. Akumnandi lokho, into ebuhlungu leyo, into ongeke uzuyifisele umuntu, ongeke uyifisele mzali, ongeke futhi uyifisele ngisho isitha sakho. Leyo nto yokuthi umntwana womuntu aphenduke iphara ibuhlungu kakhulu. Ngisho nalomzali obeyitshela ukuthi ungcono kunabanye abazali noma ingane zakhe zingcono noma zizoba ngcono kunezinye, akadeserve kodwa ukuthi ke umntana wakhe abe iphara. So abanye abazali bayabayisa abantwana entwasweni. Usuke engenaso isiphiwo, kuyenzeka usuke engenaso isiphiwo kodwa ngoba usehluphe kakhulu umzali unethemba ukuthi umntana wakhe uzoguquka. Bese ke entwasweni manje ke ithi ngikutshele indawo enabantu abaningi, laba abangazi ukuthi baxajelwa amakhanda, ibona abajwayele ukuphatha. Angazi yenzeka kanjani lento la kuhlangene khona abantu, kuba ngathi territory yeyixhwanxhwangu. Angazi ukuthi yenziwa yini lento. Yabo emsebenzini ngoba kugcwele abantu behlangene kuzoba neqembu elibhedayo futhi kubusa lona. Angazi ukuthi kwenzeka kanjani. Akusho lutho ukuthi indawo efancy, office kunjani njani, kodwa laba bayixhwanxhwangu ibona abazoba baningi, ibona futhi abazophatha lapho. Kuba ngathi territory yeyixhwanxhwangu. Ejele akufiki umuntu olungile ephathe, akufiki isalam senkosi ejele uzwe kuthiwa sesiphatha. Yambona kade ebulala kakhulu lo obheda kakhulu emphakathini, ejele bafike bephathe bona labo bantu. Angazi ukuthi kwenzeka kanjani le ndawo enabantu abaningi, indawo enabantu abaningi ifike laba abasebenzela ubumnyama ibona bafike bebuse. We understand? Ngakho ke ungahamba une degree uye entwasweni, uhambe uye entwasweni uyinto enkulu, ufundile, umuntu oright, uzofika entwasweni abantu ozobafica bephethe izwi ixhwanxhwangu. Indawo enabantu abaningi ayiphathwa abantu abaright. Indawo enabantu abaningi iphathwa ixhwanxhwangu. Angazi noma ngithi indlela okwenza ngayo izinto noma indlela okudalwe ngayo, kodwa ngeke ufike endaweni kuphethe abantu abaright. Indawo le ezohlanganisa abantu. Yiphi enye indawo engayibala? Othi ngithi esikoleni. Mangabe esikoleni kunabantu abasebenza esikoleni, kuzoba neqembu labantu sebehlangene. Meko mama abaphekayo, labo mama laba abahlebayo bazohlangana, ibona bazoba igroup enkulu. Futhi base bazi ukuthi ukudla ntshontshwa kanjani lokhu kwezingane zesikole. Angithi kuyaphekwa ezikoleni, kufika igross kuze ingane ziphekele zithole lokudla lokwamahhala. Bazobe sebenendlela ukuthi bangangitshontsha kanjani lokudla beyigroup leyo. Wena ukuthi uzothi hayi ukudla kwezingane uzoba umuntu oyi1, ngeke nibe majority. Angazi ukuthi lento leyenzeka kanjani. Kodwa abantu abasebenzela ubumnyama banokuthi babe yiqulu futhi lapho la kuhlangene khona abantu yibona ababaningi, yibona futhi abaphathayo. Usathane uyayithanda indawo enabantu abahlangene, uyayithanda.
ikhona la efike ebuse khona. Angeke uthole indawo, ngeke uthole umshumayeli oboshwe ngephutha sekuthiwa uyabusa lapha ejele uyena osephethe, never. Ngeke uthole le group yama-bullies emsebenzini sekuthiwa hayi usibani banave right ukuleya group uyena ophethe. Lama-bully vela ayamabully nase-high school yiwo asela atholana la. Bayashesha futhi abantu bezinto zobubunyama ukuhlangana kanje batholane, bayashesha ukutholana. Angazi kanjani usathane, kodwa into esengiyibonile uyayithanda lezi ndawo lezi ezinabantu abaningi, ebese ke evumbuka ke neqembu lakhe lapha. Tholeka iqembu ke lezobumnyama ke selikhona lapha. Ngeke umthole umuntu olungile kulamaqembu. Nasentwasweni iphara livele libe inkosi. Ungangitsheli nje ukuthi nginamanga, ubuze nabanye. Entwasweni makunephara livele libe inkosi, lona ke selibusa manifika lapha ufika lapha angazi ummeli or cause uzothola umuntu ofundile umuntu onjani naye uzothwasa naye isihambe yahamba lento yamkhomba ukuthi cha kumele ube lapha uyabo. Lo uzofika ekhothame kwiphara lapha ukuze ahlale kahle. Khothame kwiphara lapha liyinkosi lapha iphara, futhi liyinkosi lapha kuphela hayi ngaphandle. Nomuntu ophethe ejela ngaphandle akayilutho, kodwa lapho ufika beyinto enkulu. Kuphi uya understand. Nomuntu othanda ukulwa uyena uzofika elwe lapha bangumsindo phathe yena futhi lapha. Hawu, bese kuthi laba aba right ubatholeke sebesaba ke sebengahleli kahle, sebelokhu Nkosi yami hawu Somandla yabo bencika email nje acaca. Iphethe boss lapha isiqhwanqhwangu siphethe. Ngakho ke uzobathola labantu ephehlweni, kodwa ungakhohlwa ukuthi wena ubani. Ungakhohlwa futhi ukuthi uze ngani. Uze futhi uphinde ungakhohlwa ukuthi yini ekulethe la, uze ngani. Uyobona ke into zakho ziyokhanya, into zakho ziyovuleka, uyobusiseka, uhambo lwakho lukhanye, uyoqhubekela phambili futhi uqhubeke njalo ke. Ngiyabonga ke okwanamhlanje mbukele emakhaya. Ngiyathemba ukuthi sizolokhu sihleli sibambene ngezandla, sifundisana, sikhulisana, sicobelelana ulwazi, ngoba phela ngikholelwa ukuthi ngeke umuntu oyedwa uthi wena wazi yonke into. Uyobuqamba amanga ke nje uqambela wonke umuntu amanga, nawe uzikhohlisa futhi. Ngeke wazi yonke into, ngeke futhi uhlakaniphe ukudlula wonke umuntu okhona ezweni. Kodwa nawe unolwazi, naloyo unolwazi, naloyo unolwazi oluthile. Siyahlangana sisonke, sicobelelana ulwazi, siyalulekana, siyakhulisana, siyafundisana, siyalekelelana. Akekho ongcono kunomunye, akekho wazi ngaphezulu komunye. Nalo ombona ngathi awumzwisisi kahle, ngoba phela sisazoba nabantu abahlukahlukene bazovakasha la kulona uhlelo lwethu Spiritual Sparks with Nozipho. Nomunye omuzwayo ukuthi ngathi cha angivumelani nawe, unovu lwakho nelungelo lokuthi uzwakalise uvo lwakho ngenhlonipho nje futhi nangokuyithoba uyaliveza uvo lwakho. Asikho isidingo sokugxeka, asikho isidingo sokuqolodela, asikho isidingo sokugandaya noma sokuthi ufohle phezulu kwekhanda lomunye umuntu ngoba phela awuvumelani naye. Kodwa ungasho ukuthi cha wena awazi kanje, wazi kanje. Omunye kunjalo, ayikho indlela eyodwa yokwenza izinto. Ngeke uthi wazi yonke into, ayikho indlela. Akekho umuntu onolwazi lonke, ulwazi futhi alifani. Ngihlala eGoli, lo upheka ipapa ngalendlela, omunye upheka ipapa ngalendlela, omunye ulipheka kanje, omunye ulipheka kanje, kodwa egcineni kuphekwa ini? Ipapa, kodwa indlela zokulipheka ipapa alifani. Ngiyabonga.